Sanibonani. Empilweni ke sinama challenges ahlukene. Kuyenzeka empilweni uthole ukuthi kunomuntu omaziyo omjwayele, uthole ukuthi akakuthandi and akakuphiwe. And esimeni esinjengaleso kufanele ungalokhu uyikhathaza, ulokhu uyigrikisa ikhanda. Uma engakuphiwe akakuphiwe, futhi angeke azashintshe, akuphiwe futhi akuthande. Kuphela nje into ofanele uyenze wena ngoba usuyazi ukuthi akakuthandi. Kodwa manje khona lento azoyenza. Makuqhamuka wena uzokubingelela kuqala or a-act sengathi uyakuthanda. Ukuze nawe uzokholwa sengathi uyakuthanda, kanti khona lento azofika kuwena ayisenge kuwena. Oqala nje bengakuthandi uzofuna ukwazi nangempilo yakho ukuthi uphila kanjani, wenzani, yonke leyo nto. So ke esimeni esinjengaleso ke ukuthi nje noma ngeke ngisho ukuthi umuntu umtshele ukuthi impilo yakhe kanjani. Leyo nto ke nje ayidingi nanokuthi mhlambe kuze kuthiwe isitha sakho. Empilweni nje akudingeki ukuthi impilo yakho idiscuss nomunye umuntu. Ngisho ngabe kuthiwa umngane. Impilo yakho awuyidiscuss nomuntu, even ama-saving akho awahlangani nomngane. Into yakho okungeyakho. If unopartner mhlambe uma uthanda ukum-include ungam-include, but into ephathelene nawe, impilo yakho, umndeni wakho, izinto nje financial, izinto zakho lezo engamdingi omunye umuntu, ngoba uzothola umuntu esefika empilweni yakhe esekuzonda ingoba vele khona lento oyenzayo wena angayithandi yena, noma engamenzi ukuthi abe happy or emdlisa ngamapayipi. So if ufike esimeni esinjengaleso uthi okay, usuyazi ukuthi hayi akakuphiwe lo, ungamkwateli, ungenzi lutho, phila naye ngendlela kade uphila nayo ngayo, ngendlela kade uvele uyiyona. Like uma umuntu obujwayele ukuhleka, qhubeka uhleke naye, ungashintshi lutho, bese ubonga ukuthi usuyazi ukuthi vele akakuthandi. Ngoba vele emhlabeni angeke uzothandwe yibona abantu, and impilo ngokuthi kumele ukuthi ube nezitha. Ngiyazi ukuthi lokho mhlambe manikuzwa mzokuzwa kabi, kodwa manje kuyikhona. Impilo ngokuthi ube nezitha. Ukuze ube strong, kufanele wazi ukuthi ubani akakuthandi, ukuze ube strong. If you're doing something, kumele wazi ukuthi khona umuntu ongekho happy ngalokho, ukuze wena uzothola amandla ube strong ngalokho. So yeah, injalo nje, and ayidingi ngoniwa, injalo nje. Uma uzenzela into yakho yenze nje, ungenzi ngoba uthi wenzela umuntu, cha. Ngoba if wenza into yakho ngoba uthi wenzela umuntu izongahambi ngendlela. Yenza into yakho ngoba vele kufanele ukuthi uyenze. Ungenzi into yakho ngoba wenzela umuntu, ngoba lokho ngeke kukusize ngalutho. Ungenzi into ngoba uthi ujabulisa umuntu. Yenza nje into yakho ngale kokuthi wenzela umuntu or ujabulisa omunye umuntu. Uzobona kuzohamba kahle empilweni. Good night, ngiyamthanda. Ngicela bandla subscribe ku channel yami, ngiyasicelela please, ngiyamthanda.